uKhuzani Mpungose namhlanje ubeyomukela umklomelo wakhe awuwina ngokuthi ingoma yakhe ehamba khona noSiphe ethi Imbongolo yaba number 1, yaba ihamba phambili engomeni yonyaka kumhlobo wenene. Lapha-ke ubephelezelwe abalandeli abangani i-team yakhe bolandela lowo mklomelo loyo. Selokhu uqalile nje lo nyaka umsebenzi kaKhuzani uhamba kahle, uyayikhulumela kubantu, abantu basa-stream ingoma yakhe. Enye ingoma ehamba phambili nezenza kahle kakhulu kwi-album kaKhuzani iyo le ethi Imbongolo. Enye futhi ama-album le eshintshe indlela uMaskandi oyiyo, eshintshe uMaskandi ohamba ngakhona. uKhuzani uze nesinye isitayela esishasha sokuthi kube nama-hit songs amaningi kwi-album, into engakazi ize izwakale. Yayigcina nje kwenzeka ngomgqumeni, uthola ukuthi iy'ngoma zakhona ziza lapha ku-8, angeke ukwazi ukukhetha ukuthi yiphi i-hit song. uKhuzani iy'ngoma zakhe inqwaba yey'ngoma, ungaze ufike ku-15 usathi ulindele i-hit, uthole ukuthi zonke ziyahit, uze uyoshaya ku-19 uzwe ukuthi zonke zimnandi. Cabanga i-album yakhona idlala 1 minute, 1 hour 34 minute, 1 hour 34 minute. Ilokhu ifake on repeat the way enzima ngakhona. So akukho uKhuzani lapho kusomele aphinde asiprove khona when it comes to Maskandi ukwenze konke kule album. Imlando yonke yayiqoqa ingakapheli 3 months, njengoba ngishilo ukuthi ngeke kuphele nje 3 months le album ibese kushaye konke okufunakalayo nge-album. Iy'ngoma eziwu-3 elokhu zihamba phambili, ziyibambile, ziyihola, zenza kahle kakhulu nalezi ey'landelayo. So sibonga nje lokho kuye umfoka Mpungose ukuthi wasikhiphela umsebenzi omuhle kangaka. Umsebenzi lokho uphindaphinda, uphinde ubuyele, kube ngathi awukaqedi, uphinde uqale phansi. Umsebenzi kaKhuzani uhamba kanjalo. Into mayiyenzile, mayeyikhandile i-album, kwesinye isikhathi ngisho ukuthi i-album yakhona ubungayizwa kahle maybe for 1 month, for 2 months, for 3 months. Mina ngiyakutshela umsebenzi kaKhuzani ukhulela emzimbeni njengesifo kumuntu. Uyakhula nento uKhuzani into ayiculayo, ulokhu ungena kuyo, ingaphinde futhi iphume leyo ngoma leyo. Usuke unamanga mawusho enye into ukhuluma umsebenzi kaKhuzani. So lo is one of the best albums kaKhuzani ake awenza phambilini. Lo yena nje ehamba phambili lesi sikhathi samanje, ngoba maningi awenzile uKhuzani nawe ahamba phambili, okuyisikhathi sawo nawo ukuthi enza ngendlela ayenza ngayo. So sibonga kakhulu uKhuzani, sibonga kakhulu kubantu abakwazi ukustreama, sibonga kakhulu kubona wonke abantu abamxhasile bamenzisa lo msebenzi omuhle kangaka, nanokuthi ingoma yakhe iphumelele kumhlobo wenene. Qhubeka nje Khuzani, ushayine, phusha umsebenzi wakho wenze kahle nasephakathini. Siyabonga.